Happy birthday. Muhle kakhulu Thixo ukuthi namuhla ngingene endaweni kaBaba uNkulunkulu. Amen. Ngithemba kakhulu ukuthi ngihlanganisa u-71 yena Thomas. 71. Noma amadoda esenje kodwa sazethemba mangaba. Sazethemba mangaba ngobani? uNkulunkulu phezulu. Okuyena ongifikise kule minyaka bathandekayo enganginaba basekho abaningi. Ngezwe ke bathandekayo. Ukuhlala uNkulunkulu kuyamlonda umuntu wakhe. Ukwethemba izwi likaBaba uNkulunkulu bathandekayo. Ungethembele ezweni. Yazi ukuhlala uNkulunkulu ufane nomuntu engathi uyisilima uyibona yonke into esemhlabeni umubu le ndawo kaBaba uNkulunkulu bathandekayo uyalondeka. Njengoba ngilondekile ngibonga ukuthi kusasa ngithi 71 khona abangafinyelelanga khona nabangalibonanga lolu suku lanamuhla kumhla ka-20 ebebefisa. Sithi-ke uNkulunkulu sengathi engasilonda sabe njalo ezweni lakhe bathandekayo. Sengathi uNkulunkulu engasisikelela sinogogo size sidle isizukulwane njengoba senginogogo nogogo futhi ogogo sebenogogo babo banogogo abathi gogo kimi nabo sebenabantu abathi gogo. Ngiyabona lokhu kuwumusa kaNkulunkulu kumethemba uhambe endleleni yakhe ngeqiniso. Ungahambi ngokungabazi baba uNkulunkulu. Uma ungabaza nawe uyangabaza. Beka ithemba lakho kuBaba uNkulunkulu. Njengoba xesha amahule bengajabulela lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova. Ezinyaweni zakho sekumi emasangweni akho Jerusalema. Uyazi ukuthi amasangweni aseJerusalema ufana nomuntu osentabeni. Njengoba entabeni kaJehova kuyabonelelwa ngempela entabeni kaJehova. Ukuhlala kuyo awuphazami. Uzuthola iy'nwele lezi ezimhlophe ezinjengakaze kaMichael. Ezinjengekananga uMichael. Khona abayifisayo. Khona abangayifuni abayinodulayo. Leziyanwele bathandela ziyisibusiso. Uma ufike kuzo ziyisibusiso. Ziyisibusiso kakhulu ukuthi ungayigayi. Mase zibona uyiveze ngokulimeka ngoba ula uNkulunkulu akubonelele khona ukuthi uzofinyelela. Khona abangakwazanga ukufinyelela. Ngiyabonga kakhulu babusikandi ungiletha kule ndawo kaBaba uNkulunkulu.
Amen. Ngibonga kakhulu emseni kaBankulunkulu ukuthi ngiyaqala ukunyathela le umntana wami wangena kuleli bathandekayo uZanele wayigulayo le mina nje ngikhona ngiyaqala bengiyengithumela angazi-ke noma umuntu uyamkhonelwa yilokho bengiyengithumela nje ukhuleke uzukhuleke nekhaya lakwaDube ngumamDube khona la eduze nje la phezulu igama ngokusilungu ngingumambuyazi Sibongo kodwa-ke ngasengiyidanela kwaDube. Amen. Amen. Ngiyethemba ukuthi uNkulunkulu ubusisile ukungena kwethu kule ndawo singogogo siphila singangenanga kabi sibizwe kukuhle singogogo ukuthi ake sizophana izwi bathandekayo njengoba siqondelana sikhathelana amanqampunqampu alamazwi asibusisayo eBhayibhelini njengoba ngithi nami liyangibusisa leli lithi ngajabula lapho bethi ngasiza endlini kaJehova. Endlini kaJehova bathandekayo kuyabonelela kunezinto ey'ningi kunokuphila uyazi uyaphila usendaweni kaBankulunkulu bese-ke siyithathele kwethu sesiphuma lapho sami ngoba okwezwe ngikhuluma kakhulu kunalokho kaBankulunkulu kufishane okaBankulunkulu sikhuluma kufishane kanti khona yena uyengeza kukho khona lokho kubeni ukuthi ngakubeka uNkulunkulu uthatha okunye athi lokhu okwami ngoba ngikwandisele izinsuku njengoba ngithi ngino-71 nje umusa kaBankulunkulu. Ngiyabonga kakhulu ngibonga umusa kaBankulunkulu ukungena nje phakathi kwale ndawo ngiphinde ngibonge ukuhlanga sengiyethemba uzowuhlanganisa inyama ngizowubuza futhi uma ngidlule kulo-21 nje kusasa ngizowubuza futhi ngiyaphambili ngiyalwela ugogo ngegama likaJesu. Amen.